sebangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele bekukhulika cha. Yakuhlulwe ukutshwala wena. Khona le mkhukhwini sawubone somile. Sabona wami. Bana Nkosi yami. Emkhukhwini. Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Okay. Ematshotshombeni. Ekhaya sikhathi sambile Thando. Yasne. Yeah ma unjani? Ngiyaphila. Isikade leso. Sikhona lesikade singaka. Uyabona nje uNkulunkulu wami Jehova amsindiswe izulu nomhlaba sisanazi izingane. Oprincipal bathini ke mase usugqoke kanje? Benze njani ke bona? Abantu nje la endaweni bathini mase usugqebheze kanje? Akiyazi asho lutho la 2026 manje uyazi naye. Asikho ko 1988 nithini ya. Laqoqo likete ezinde kathi nesoteni. Silala sikhona. Isbo. Ya ntombi. Awusine. Woza. Hayi usine impela. Mawakho. Ya Papa ntombazana. Ngihambe kahle. Aningilini. Hayi abuthanda ulandela amantombazana. Awunabo wena abangani? Ayo kashancane wena. Asame bese. Hamba wesikoleni. Hayi ngiyazisa. Kunkulu wami. Kodwa yini kodwa cha Kuzwayo. Ngithi mina asindawo yakho ukuhamba ngenyawo umoya emsebenzini mfowethu. Hayi cha ngiphathi kahle. Le abande leso izohamba ngenyawo. Hayi mfowethu hayi ngeke mfowethu lento ilong mfowethu is wrong mfowethu. It's not good at all. It's not good at all. awukahle weqaba ukuthi mina ngihamba ngenyawo kuyashisa kuyanetha is not good wena ungenapho wena Mina ngiyacabangela mina njengomngane wami mina ukuthi mangathi uyahamba mvele bafana laba maphara akucabuza izinqa uyothini kini bacabuze bani izinqa bacabuze wena phela izinqa mfowethu hawu thola noma ibhayisikili mfowethu BMX mfowethu yabo uthenga ibhayisikili BMX mfowethu weqaba lelo bhayisekile BMX labo mase liba umalini kambe wena unomfazi unengane uyondla wena umuhle kakhulu wena ungcwele ngathi uqabula izinqa mphathi ayishanga la ndesheni wena mphathi Nashaya indeshana edakiwe nje moto nisebenza nini khefuza indaba la Khuzwayo ufuna bamcabuza izinqa ngiyamkhuza mina ngalokho yabo ngiyamkhuza angithi uyambonaka khuzwayo musu khuzwa njalo xaba sikaxabaniswe ubani madoda hayi nginiphathele inkosazane ke la igama lakhe umbali Msomi okay njengoba nazi ukuthi uhulumeni useyasiphoqa seyinkampani zama security ukuthi kube khona nomuntu wesifazane ozoba involved ingakho ke ngidecide ukuthi ngiqashe nangu uMamsomi azojoyina la team yenu Mamsomi ukhuzwayo ke loya mase kuzoba ke uxaba hayi wenzani bemle bengazi mphathi ukuthi usithanda kangaka usawusilethela abantu abakhe hayi uyasithanda umphathi uyazi ukuthi ungaxoshela lento yenzayo uyazi ukuthi harassment lo yenzayo sorry ubeautiful naye ukuthi uyambona nje manje usufuna ukumqabulelani ke pho ngiyaxolisa awuqabuli ngani ukhuzwayo la hayibo hey wena ngizokubambabula mama nonsense wena asambe mama awumphathi wena xaba yazi wena xaba fanele abeka kade waxoxa wena yeso awukahle ngixoxe uyambona kodwa nakuthi cha uyasithanda ubulokuthi lalela umuntu hey umphathi lona uzoxoxa futhi uyaphuza nasemsebenzini kahle wena uyabona kodwa hayi kodwa mina ngangixoxa mina phela umzala wami lo wangixoxa uhambile ngizokutshela umalume ingakho nje la lokuphuza njalo la emsebenzini ngoba umzala wakho lo hawu kahle umzala wami lo ngeke ezoxoxa hayi asame sokukade egate mina ngifuna ukukhetha office hayi egate egate Athando Kathamba uthi namhlanje ubumngane wakho usine Nayi usine usathenga ama chips. Indaba. Hayi ngiyibuzela nje ngiyibuzela Uqale nini wena ukubuzana noSine? Mana uyakwazi ukuthi ugcine imfihlo Indaba. Sho Yes. mama buka phela nginama crush phela kumngane wakho usine cabanga nginama crush
Wathi ngicela umuntu. Hey bapha indaba watshela mina indaba ungatsheli yena. Kanti Futhi usine kubona bonke abantu. kanti neronga lo. Hey bo, ngiyakuzibona wena ubhuti wami. Usine futhi nje awuyonithatha kahle wena. So. Ya. Awunabo abangani bani vele ke nje ngihlezi ulandelana nosisi wakho yini? Angeke. Uthe khona afuna Namang, nakazi ngithi ngitshela lo, akuthi ngitshela yini phapha lo, uyaphapha lo. Phapha yini mfethu ngibona. Yabona ubhuti wakho lo? Meleke manje ukuyofana ibhizinisi namathelo yangiyisa. Hayilalela imaki nomunye umfana. Si osongicasa lala ngizoxoxela kodwa sambi. imali. Sorry, hey asihamba wosa. Hayi ke Nomsomo. Ilona ke office lami leli. And ke mama nje ukhuleke ungangibuza noma ngabe yini ofuna ukuyibuza nje ngalomsebenzi. Hayi sondela khona eduze. Oh yebo mphathi kukhona bengifisa ukukubuza. Hayi Mamsomo. Ngicela nje silungise leyo ndawana nje sisaqala. Musu ungibiza ngomphathi. Ithi nje wena mseleko. Oh hayi kulungile mseleko. Kodwa mama wasusho kamnandi kanje ngicela nje ungiphindele kokugcina ngci. Kulungile mseleko. Bengifisa ukubuza ukuthi lo bhuti othe uxaba engabe udakiwe yini? Kanti kuvumelekile ukuphuza emsebenzini? Lalela ke Mamsomo, indaba nje kaXaba ngicela ungayinaki. Isiduphunga nje somuntu esibangela isicefe lemsebenzini kumele ngabe kudala ngamxoxa. Into esingibambile nje ukuthi kahle hle umzala wami. Iyona ndlela angena ngayo lemsebenzini. Umzala wami sikhule naye besimbiza ngeSpringbok esakhula ngoba uthanda ukuhlala egxuma nje. Into ekhona ke edala ngingamxoshi. Uma ngingalinge nje ngimxoxa akagijima ngiceba lemakhaya komalume. Uthi uyezwa kuthiwa nami sengixoshiwe. Kwaphela kahle hle ibusiness leli lashiyo umkhulu, it's a family business. Oh hayi ngiyabona. Konje ubuthe mama usize bani? Oh hayi ibhluke u36, i-t-shirt u-medium. U36. Okay, hayi no. Zizongena mama. Ungabamba la. Oh ngiyabona. Ngingashintshela kuphi? Awu, wabuza ibhasi ibhaliwe nje mama. Ungashintshela khona la. Vele kaye umselekaye ayikho nje into esingathi akayazi. Angizonke. Ubicikolela Mamsomo. Ungashintshela khona ngale nje. Khona ikhona lengali. Oh ngiyabona. Kancane Mamsomo. Khona okusalayo la. Idonki pili. Oh. Kodwa makwenzeka mhlambe le ikusinda noma inkulu kakhulu ikhona enye engathi incanyana kodwa iyawenza umsebenzi. Hayi kulungile ngithanda yona enkulu. Uthanda enkulu? Hayi nayo ingaba nkulu. Makhi. Unjani wentombi? Ya Gladys, ngiyaphila Hayi. njani wena? Ngiyaphila le ngizoyigezela izandla. Yini Gladys kwenze njani? Ngifuna ukungidlalela zona njengoba zinjalo. Awukahle. Ungasangibuza nempilo. Ima wo. Ya, uza nazo ngeze nendlela. Hayi. Kwenze njani? Ngithe ungasangibuzi ngisho impilo ngoba angikho right ngigula phakathi. Gladys khuluma phela. Kwenze njani? Shothi awukakeze. Khuluma Gladys. Yo, khuluma. Awu, hayi. Umangesi Kwenze njani? akasasebenzi. Awunamanga. Ngiyakutshela mina. Ithi uyadlala ntombi. Umbona nje uhleli kwakhe usejikanela nganjengathi. Sesiyafana. Njengoba ngitshela. Ngathi kuyophela siyofana. Kunjani bekunje? Hayi Ntombi. Awukahleke kodwa ke. Gladys, uma ngesa kuyena umngani wakho. Hawu cha phela Ntombi ngiyabuza. Phela wena njalo kwami bofika ungichomele thina sidla iParish uthi awu thina besidla ama cornflakes, thina besidla ibreakfast. Into engayazi mina namhlanje uzokhuluma kanje. Hayi bayashintsha Yazi-ke mina abantu. lo yenzayo ngikufikela nezindaba nawe ukhuluma okunye kwakho kanti unjani? Gladys ngithi ngigeza izandla njengopila. Ngithi ngithi ifilithini wena wenza nje. Awu bayashintsha abantu. Awu. Hayi hamba Ntombi. Awu. Hayi. Hey, oh Gladys madoda. Hayi.
mani. Uphi wephola? Hayi na wena usalapho. Sidlulile kwephono sisi sihamba ngamalo. Ngibona. Hayibo utaka uyadlanya oh. Hayibo. Yini manje? Kanjani? Hayibo umbuki. Hayi kodwa ngiyakutshela uyahlanya nje utaka. Mina ngiyafika. Hayibo. Hayi. Yini? Ugijima ngakujahela. Kanjani khona mama? Yini kwenzenjani? Kanjani khona mama? Umuntu ngaze aphuka uthi ngiyocheck iwashing. Zisangene le ngane namhlanje lama 2000. Ngithelele ngiyibo ngayo. Ushesheke. Ngizoshintsha manje ngebuye. Alright. Sande. Yeah. Unganakho. Undanga ngaphandle ungilindile ngizoshintsha mina. Kanjani? Sofiki. Hey Sne. Hayibo. Yini wena finyela? Awusula finyela. Hayibo. Unamafinyela. Hayi. Unyanyisa wena. Hayi. Sengiright mka. Butwakho, yabo butwakho. Sengifika mafinyela ke manje. Butwakho. Hey. Bala ima. Bheca useqala. Lana wabhala ukuthi la build it's hungry. Uyayindaba zamaqolo. Awukahle mama. Yazi ngiloke ngiyibuza lana ukuthi eksena ngisakubona emsebenzini. Kanti mama kanti kwenzakalani ngomindaba yakho emsebenzi ngempela? Kodwa ndothayela. Ngeke. Hayi baba sizobuye sikhulume leyo. Asibuzeni le ngane ukuthi uzifuna kuba yini mase zibadala asiboneni ukuthi batheni. Oh. Yini nengane? Anize la nizohlala la phansi. Ya. Yasiyakhuluma la noma wenu. Ake nisho ngempela njengoba nifunda nje nifuna ukuba yini mase nibadala ngempela. Mina baba ngifuna ukuba social worker. Uze ngizosiza abantu emphakathini. Ntomba. Ingakho ngiyiqhenya ngawe wena ngane nami ngoba uthanda ukusiza abantu njengoba usiza lesidomo sakini lesi esiwusihle lapha. Wena sihle ufuna ukuba yini wena? Baba ngazi mina ngoba ngisengane so angingakabi mdala. Kuvuka isiphukuphuku sengane. Ayikho nje impendulo ephusile ubungayisho. Mama ngiqamba mangani ngoba vele okay ngifuna ukuba mdala. Ufuna ukuba mdala? Okay. Mase usumdala bese wenzani? Awusasho nokuthi usufisa ufana nobaba wakho ke. Yebo ngibe security. Ngeke. Hayi. Uqonda ukuthini ngalawo mazwi vele Baba ngisho kabodwa ngifuna ukuyiqola. Hey we sihle ngikukhuzile njalo. Ngathi musu kubiza ubaba wakho ngeqola. Wena ngisazodila kahle nawe. Yazi ususenyawo zakho la. Abale zingane zakho ngicela udine nazo ngoba benzisa ngicika yezwa. Wathi ngivele ngiyolala. Yabona nje yabona. Wena ngisazodila nawe. Deshe thona. Baba ungayilaleli nansi lengane engasile ekhanda. Indaba uhlezi uphoqa njalo. Noma ngani? Noma kwangikho. Noma ngani? Yeki.